Women's Month ngizogqugquzela abantu besifazane ukuthi ke ngicela ukuthi ke sikhumbuleni angisho bakithi ukuthi asihlukunyezwe namadoda. Ngicela abantu besimame kungabe usebandleni ungumholi. Ngicela ke sikhumbuleni ukuthi amadoda ayohlala eyinhloko zekhaya thina siyohlala singaphansi kwabobaba bemizi yethu. Ukuhlonipha indoda nasemandulo kwakuyisiko. Ngicela ukuthi ke lento yokuhlonishwa kwabantu besilisa ke siyibukisiseni. I'm not saying abasihlukumeze abantu besilisa, ngithi ake nathi sibheke ke sizinuka amakhwapha phela ukuthi soneni kangaka kanti la izovele nje indoda ilale ekseni ivuka isizongenca isinquma yini le ngiyenzile. Ake sizinuka amakhwapha because abantu besifazane omama bethu babengabulawa.